Uyabona amabhuno ke manje ayangivalelanga impela ke manje. Angithatha ngise Robben Island, angibopha impela. Angazi ukuthi ngayi-emphasize kangakanani le nto ukuthi kubalekile ukuthi thina njengabantu abamnyama si-own the means of production. Kuba ukuthi khona izinto nathi esikwaziyo ukuzenza. Kungapheleli ukuthi hayi laba yikho into abakwazi ukuzenzela bona yena ngezandla zabo. If we can adapt to the spirit of vukuzenzela, sifunde ukuzenzela izinto. Kungabuki ukuthi zonke izinto lezi zigcina kwezinto ezenziwa abelungu kanti nathi singakwazi ukuzenza. Ngoba akusho ukuthi thina njengabantu abamnyama asikwazi ukuzenzela izinto, siyakwazi ukuzenzela. Bheka nje. Lento yenziwe ngezandla, umsebenzi wezandla, izandla ezenzele lento, yabo. We're just passengers in the economy. Yabona khona ukuthi ube yipassenger. Yabona into njenganamsebenzi walutho mfowethu, hayi. Angifuni ke mina we must participate in the economy. U2025 usho njalo ukuthi siya participate, siyazenzela, singabantu abamnyama futhi we are proud. Silapho nje. Futhi alikho elinye igama.